blind lapho Mace. Hayi namanga ulonaka, hayi namanga. Hayi namanga madoda, hayi ngoba hayi ngoba nisapotha nami. Yini Hey, le? uphisa umalume umdala umalume. Ime uMace umuntu onzima. Kodwa malume uyiphi number blind? Ngitheni? Namanga sebheni ngifana Shana lo. Ayinamanga fana yabo. Okay, ukubuza. Uvilakazi noMafukeng. Ayinamanga nithuba. Ngithi uVilakazi. Nazo uyaya malume ngoba umdala ufuna ukuphisa thina. Hayi malume uqoma manga malume. Mina ngintwana. Hayi ayinamanga. Ngimdala ningangiphisi umuntu omdala akaphilisi. Kodwa nje yani uVilakazi. Ayikho into ishoyo. Awu malume Phela uVilakazi. Ngeke ngingazi. awunamanga khona. Ba, Shabalala. shabalala ngoba Hey hey umsimbi indaba ngixoxa ngani la? hayi khuleka nje sikhuluma ngebhola. Oh, ethanda uze ethanda ibhola uma ungakwazi nokudlala. Ngokunika la ibhola ngithi gende uhluleke ngithi nawu 20 la ugende. Ngeke ukwazi ukugenda. Ayikho nje manginika ibhola khona manje. Hayi bo mfethu akukho into efuna ukuxoxela yona mfethu. Qhubeka. Eh hambani bashana. Hey mfethu, azi mfethu uzwile ukuthi ubafo usefuna usewumashonisa njalo. Hawu. Ubaba umashonisa. Ya wena Angiyazi nomshiyashika mina leyo ndaba. uqala izolo ukuthanda. Angitshelanga ngani. Engadlala wena ngazi ukuthi uqale nini kodwa umashonisa. Mfethu. Mfethu lo. Kanti umashonisa mina ngingazi. Ah, kodwa sifuna business partners yazi. Hey, sorry Jana, hey dami bengingazi azi nawe ukuthi uyazi mama. Vele nobukephi? Ngisethekwini kade nginomcimbi. Sipho isiphandla ndoda. Noma dengalona usiko lakho kade bengikenzela lona. Bheka lo bhuti wami omdala. Oh, hayi ngiyakuzwa mfethu. Hey, vele nobumashelaphi. Hayi. Buyihlelele nje ubhorekile. Vele kuyabhora khona la. Kodwa umngani wakho kodwa akaze kutshele ngisho into encane. Hayi, angitshelanga lutho. Niba ungakuveli negruphini yenu. Sibawu-three. Bawu 3. Kodwa ukhona umtshelile wena ngokwazi kwakho. Hayi okay mina mfethu sengiyayifaka mfethu hayi. Okay, sure ma. Empima. Hawu, mamba ndoda amehlo madala ndoda, kade ukephi ndoda? Ethekwini. Ndoda kade uyenzani eThekwini ndoda esikhathini samanje usavakasha ndoda umdala kanje ndoda. Hayi uthi ngivakashile. Manje kade ade nginomcimbi. Oh, kade kunomcimbi ngiyakuzwa mfethu asithi ukuhlala phansi mfethu hey, kade kade ngicentela ngikhathele nami. Ayada nto uthi ubafo usebolekisa ngemali. Ndoda ya uyabolekisa ngemali. Kade futhi wayibika leyo nto kumina and futhi mina engikujabulelayo mfethu yize mfethu libhidlikile ibutho mfethu basakwazi khona abanye nje ukubika kumina uma benza izinto kodwa ngazi noma uyazi noma awazi yini ukuthi ibutho kade labhidlika isekho indaba yebutho kodwa mina sayidlama ngazi noma uyakujabulela wena lokho ukuthi ngiphinde ngibuyise ibutho kabusha. Lapho namanga. Ngazi mina. Kodwa nami nje ngisanda kuyizwa nje ngitshele uqiniso. Lento yokuthi ubafade ebolekisa ngemali. Ya. Ya mfethu angazi noma nawe uzobuya yini uyoboleka imali kodwa ngeke ungayi uyoboleka imali. Imali ah. Mina nje mfethu ngobani uma ukuthi uyafika uzongicela ukuthi ngisebenzisane naye ayikho inkinga ngahamba ngiyosebenzisana naye mfethu. Nami ngavuma ngenqaba. Ngiyabonga. Asithi ukulula iy'nyawo sibe sithi ukuxoxa kancane ndoda. Hey. Ndoda ngiyacabanga ukuthi leso sothe ukungilulisa iy'nyawo kancane mfethu. Vele vele nawe ungibonile ngintenta lapha ekhaya mfethu. Ngisathi ukuyoqedelela kancane mfethu. Ikhikinga uqinise kahle manje. Sure. Wewe bafo kuhambani ma. Ngihamba kahle. Mfethu. Kanti suqalile uba nebhizinisi lapha uboleka abantu imali. Wa hayi bese ngiqalile vele. Ah, Mfethu. Manje wangifihlela kwenze njani? Ah, bungasabonakali. Manje mina uma kumele ngiqale ibhizinisi kumele ngihambe ngicingana nawo yonke le round. Kodwa ngifikile nje namhlanje. Kanti vele vele kukephi? NgiseThekwini mina kade kunomcimbi lapha ekhaya. Manje hamba. Mina ngenzeni? Manje mina uqonda ukuthi mina ngiyele eThekwini. Ngifikile nje hamba ungitshelile namhlanje. Bese ngikade-ke ngiyiqalile mina. Eh, noma usuqalile kodwa kodwa ngamele ungitshele bese ngifikile.